Ungakhathazeki, yezwa. Kodwa ke nje soqale sibone ukuthi uyayidinga ni operation. Uma idinga soqhubeka nayo, okay? Hawu ungakhathazeki nje wena ngiyacela. Ishiyele kumina lento. Dokotela. Kwesinye isikhathi nje ngizongishiselwa. Ngiyaqondisisa. Kancane nje. Yebo. Yini le? Monica yazi kunesiguli lana. Kwenze njani? Vikrant indaba ungezange uzongilanda. Monica kunento ebalekile evele yaqhamuka nje. Okushisi mina ngibalekile. Buka Monica uma usuqedile nje ukwenza izinto ozenza lapho. Ngicela bandla uhambe ingakho ngilethe imoto. Kodwa mina ngikahle. Khulileka nje ungakhathazeki. Yini? Angabe khona inkinga inenzekile? Kancane nje. Ngisakhuluma nomyeni wami. Phela kade sihlele lana ingakho nje sifone sengibheka ukuthi kwenzakalani. Ave nexhala phela. Kodwa nina ningakhathazeki. Khulileka ngizonjoyina manje. Okay? Okay. Iyakhuluma. Ungabuseza. Ngizokwenza noma yini ufuna ukwenziwa. Vikrant noMonica kungani bengabuyi namanje? Ngizwazi kanjani phela nami ngilana. Kube mina engibuze lo mbuzo ngabe usungidlome ngemkulu imibuzo le wena. Awumela kancane. Hey Gita, ngabe unalwazi? Cha. Mina engikwazi ukuthi uMonica uyothenga uVinkrant yena uhambile waye esibhedlela. Esibhedlela? Wamshiya yedwa. Hayi mfowethu somenzani nomfana? Cha bo futhi ubusebuyile phela manje sekuzodliwa kuntambama. Cha sisi angiboni ngempela ukuthi bazoza mina ngoba phela uVinkrant mesuka esibhedlela uzohamba yojoin uMonica for shopping. Ingakho ngicabanga ukuthi bazoba late bazoqala bebe nedina mase beyabuya ke. Yale shopping lena hawu. Kancane shopping. Ekade abantu bathenga le ngaka Wena no ngabe ukhona kusasa. Yini? Ngifuna ukuthenga amasandla zoba nginemali. Awusinawo nayo imali. Vele nginayo. Asamba ke sothenga. How much malume uzothengani? Ishirt nebhlukwe. Uyagula wena. Angithi uyasasa nisebantu mashaya sinamabhlukwe. Sigqoka amasudi awo 3 piece hamba nesigqoko. Siba madzayiko siba madzatsatsa. Sihamba ke sothenga kusasa ke siyoshopha. Sanibona. Hawu Sabona. Awusubuyile khehla. Ayibo kuyini lokho? Ulana uwedwa futhi uphi kanti yena uMonica? Ayibo sisi kufuze ukuthi uyeze kungani ngantweni ukhathazeka. Ayibo kodwa Manje uMonica akakabuyi vele la ekhaya. ayibo usho ukuthini manje ngalokho? Ayibo. Asambeni sodla isidlo sekusidlo. Kwenze njani? Kungani ngempela wonke umuntu ebukeka ethukile nje? Ngiyabona mhlawumbe khona impazamo ekhona. Nixakwa yini? Yini? Ifoni yakho icishile.
Yini? Kwenze njani? Ha? Ma, ifoni yakhe ikhombisa ukuthi icishile. Uyabona ke? Kodwa sisi kungenzeka ukuthi ibhetri yakhe iphelile. Wangalithola ke mhlambe nethuba lokuthi akwazi ukuthi a-charge. Kanti bakithi kwenzakalani la ekhaya? Ukephi kanti yena uMonica bakithi? Gogo, uMonica nje yena ubehambe ezitolo. Mina nje into ebekumele ngenze ukuthi ngimlande. Kodwa ke sivele saxabana nje yazi. Manje angikwazi nokumthola ngisho ocingweni. Futhi ifoni yakhe icimile. Manje ke nina nobabili nicabene yini? Phela sazise makhono kwenzekile. Okokuqala nje kungani namba indlela ehlukile. Wena uyahamba uyesibhedlela yena uyoshopa. Yini ndaba ngempela nenze into enjalo? Hayi yehlisa umoya, muvumela akhulume. Ma, gogo, ningakhathazeki nje nini. UMonica ukhona nje la ngaphandle. Ngizoya ngiyombheka. Ima kancane. Kulungile ngizohamba nazo Akunakushiya yini? Hayi malume, nawe baba idlani nje nini. Mina ngizohamba, khulekani. Manje ungitshela ukuthi ubuyela khona futhi manje. Ngabe kufuna mlethe ekhaya niphela naye. Kodwa kungani ngempela ulusha luhlezi zoba nokungaqondani? Ngisho nabantu abadala benza nje amaphutha njena. Hawu kodwa Alkha ehlisa umoya. Uvinkrati uzohamba yomlanda. Hamba umlanda. Hamba. Gogo, uyazi nje indlela ebengijabule ngayo. Ngicabanga ukuthi mina noVikrant sobuya ndawonye. uVikrant nje kuba ungilandile. Uyazi nje ukuthi ngabe ngijabule kanjani. Kodwa mina lapha nabe ngime njengesilima ngilinde yena. Ngiyaxolisa. Waloko uxolisa ethwela nje lohluphekile impela. Yebo, kanti nangaphezulu kwalokho kucingo lakho belingangeni sakhathazekayo kanjalo. Lezi zikhathi nje zinzima kakhulu. Ayi. Monica, kungani ungahlali phansi usukurelaxa kancane? Ngingakwenzela kodwa icoffee mina. Chama. Ngiyalibonga icoffee. Ngiphuze eliningi ngilinda uVikrant. Ayikho phela enye into ebengizoyenza. Ayikho into ebengizoyenza. Sithandwa kukhona kodwa ubusukudlile kodwa. Cha gogo. Ayibo kungani ngempela wenza njena? Phela wena sekufanele ukuthi njalo udle ngesikhathi. Othi ngiyobona ukuthi ngikwenzelani. Chama. Inkinga nje mina ikhofa lingiphathi kahle. Ayibo, nangeza. Vikrant awungitshela usuwenzeni? Indaba, kwenze njani? Kwenze njani? Awubuki, uyena osebuza thina usikwenze njani? Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.